Kunodaba la osibhalele lona usichazele ukuthi noma-ke wadlwengulwa ngubhuti wakho usasemncane. Then ngifisa ukuthi ngithole nje ukuthi kwaba yinto eyenzeke nini futhi yayikade iqale nini, ukuchazela nje umuntu oqalayo ukuzwa. Okay, le nto le yenzeka, I was about 8 to 9, 8, 9, and akusinto eyayiqala ukwenzeka, wayehleli nje eyenza until ubaba eze enothisa ukuthi hayi ngathi umntwana akekho right. Then wathi usisi omdala akangise eklinikhi, nangempela wangiyisa eklinikhi. Semasike eklinikhi vele bakhonfirm ukuthi hayi vele umntwana uzemuliwe. Wabuya ne-report, kukhona nogogo, wafike wabachazela ukuthi no, eklinikhi bathini, bangibuza-ke ukuthi ubani kwenzekeni, ngabachazela ukuthi ubani kwenzekeni. Ugogo wayithi ayi ngcono lo muntu engatshelwa, besho ubaba ngcono lo muntu engatshelwa because uzoyibulala le ngane noma uzoyibophisa, because at that time yena lo muntu engikhuluma ngaye u-18, I think besekadlulile or bekana-18 somewhere lapho. Wena uneminyaka emingaki lapho? Angithi Wena ubuneminyaka emingaki lapho? bengina-8. Alright. Ungaqhubeka. After sebengisile eklinikhi ebese ngasaqhubeki, kushuthi uma wakhuluma naye esayidini ukuthi akayeke, angazi, kodwa nje after that akazange asaqhubeka. Then kwathi bese ngiqala ngikhula ngiba nabangani, ngiyabona ukuthi lento iyangikhubaza because bekukhona abanye babo la kuhlolwa khona bethi asambe, mina ngisabubuya, yabo. Alright. Ngihlala ngiyi-one ngingasabi nabangani because bese ngisaba ukuthi njalo bebe ngibona bezothi hayi asambe siyohlola, into efana naleyo. Ubaba 2011. Then ngaqala-ke lapho nami sengibona ukuthi hayi lento iyangidla, ngihlezi ngiqabanga ngayo. Ngamtshela umama, uyakhumbula ukuthi uzibani bani wangenza ukuthi indaba yaqala lapho. Alright. Kunento engifuna ukuyithola la ukuthi uma wakho okuzalayo. Hayi nami umbuzo engizibuza wona every day ngenxa angiphatha ngayo, but kuthiwa uyena impela umama ongizalayo, because ukuthi ngiyambuza into eziningi, akazazi date of birth yami, uyabamba uyayeka. Namhlanje ngizalwe ngo-99, namhlanje ngizalwe ngo-97. Ungitholele kuphi, kuyiphi iklinikhi ongitholele yona? Ungitshela ukuthi yena wangitholela la endlini, ngisho kwa-clinic card nje anginayo. Alright, ngalesikhathi kusaphila ubaba wakho, ubudlelwano bakho noma wakho babukade bukanjani? Bethela ukuphila ubaba, ubudlelwane bami noma bebu-right, ngingasho ukuthi bebu-right. Izinto ziqala ukushintsha ubaba mase kashonile, nakhona futhi bese ngimkhumbuza ngayo le ndaba, kwangathi umangithi wazile wangizonda nje from lapho. Alright, so ubhuti wakho lo owakudlwengula ukephi njengamanje? Mhlawumbe nisahlala naye ekhaya eliyi-one or mhlampe Sihlala naye khona la endlini eyi-one, sihlala naye khona la endlini eyi-one. And akafuni ukuzwa lutho ngaye. Makukhona nje eyenzile ukuthi uyamtshela uvele nje uvele ujike wena ube umuntu omubi. Yo. Yeah, cause manje ngikhuluma nawe nje ngineyibazibazi. Monday, it was Monday. Ngishayela ukuthi Sunday umuntu ophuzayo. So umama kuwumuntu ophuzayo, njalo uma ephuzile uzozama ukuthi uzothola indlela yokuthi engiqhukuluze, engithuke, yabo, until nami ngize ngihlutshukelwa inhliziyo, mhlawumbe ngiphendule, because noma ungazi ukuthi uyathula iyazifanela nje. So Sunday kuye ngoba nakho lokhu sengithuka, waze wangishaya nokungishaya. Oqede lapho wangibizela amaphoyisa, wathi mina ngimshayile. Afika amaphoyisa, afike babuza ukuthi kwenzakalani. Ngabachazela isitori, ngaze ngabakhombisa nokuthi ungishayephi. Bambuza ukuthi mina ngimshaye kephi, wahlule ukubakhombisa ukuthi ubashayephi. Then like ngase ngifikelwa ukucasuka nami,
Ngathi yazini uma futhi uyangimangaza mina ezombiza ethi ngimshayile, kodwa wahluleka ukuthi ebize amaphoyisa ingane yakhe ingidlengulile. Baqala lapho-ke amaphoyisa babuza uma ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Wathi uma ya, futhi mina anginendaba nokuthi ungidlwengulile, angithi naye ubaba wakhe wadlwengula ingane yami. Ngangingekho mina futhi angazi, futhi ubaba ngimpikeli. Alright, kulesi story lesi uma ngabe ethi uma wakho ubaba wakho wadlwengula ingane yakhe, zikhona ezinye ingane ezangaphandle zama wakho engazalwa ubaba wakho? Uma wathi efika la wafika ney'ngane eziyi-3, amantombazane awu-2 nomfana oyi-1. Yena lo mfana engitshela ngaye kithi uye bengihlukumeza bena. Wafike wazala ubhuti wami, wazala nami. Alright, leyo ngane leyo ngathini, umdala kunabo labo obala njengamanje? Cha, bona abadala kunami. Sure. Ya, bona abadala kunami. So mina ngambuza uma, ngamtshela ngathi ma mina angimphikeli ubaba. Kodwa into engikubuzayo nokuthi wena wahlalelani nendoda eyadlwengula umntanakho? Because angiboni ukuthi ungahlala nomuntu odlwengule umntanakho. Then labantu-ke la abosisi laba belaba amaphoyisa baze bamtshela uma bathi yazi into oyenzayo i-wrong, because kushuthi wena uthini ngoba nakho ubaba kalo wadlwengula ingane yakho, kushuthi naye ubhuti walo kwamele edlwengule lo. Ya. Yo, so manje laba abanye osisi bakho abadala mhlawumbe wakhuluma nabo mhlawumbe ngalolu daba? Angithi uma wafika nabo buwu-3. Then kwaba yile section connective nguliwe, kwaba lo mfana lo ngikhuluma ngayithi ungihlukumezile. Ubaba wacela i-first born le yafika noma ukuthi ayise ekliniki. Ngithe ngiyikhuluma indaba phambi kwamaphoyisa, waphika yena wathi akukaze yena ngisekliniki. Wathi yena akaze nje ngisekliniki, le nto engikhuluma ngayo akayazi. Ngathi mina no, it's fine, kulungile. Ngathi uma ngwephoyisa no, kusasa nge-Monday ngivuke khona la e-community kunama-social workers basebenza namaphoyisa. Athi Monday yakhona angivuke ngiye khona siyokhuluma kahle ngale case ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Okay, Monday ngivuke vele ngithi ngizohamba ngiye khona, uma eqale ngithuke. Ukuthi amaphoyisa eqeda kuhamba utheni uma uthe ya uthi ngilindile lo muntu othi ukudlwengulile ngifuna ezokutrapha. Ngathulela ngalalela. Ekuseni mengivuka uma uyathuka, ngivuka ngilungiselela ukuya lapha amaphoyisa athi angekho khona. Uma uyaqala uyangithuka, ngangithuleleke. Usisi lo akathi ubaba wamdlwengula, hhayi ayeqala ethukise. Ngithi ngisabheke lokho engisho ngempama. Nami ngumuntu ngiyahluthulelwa inhliziyo. Sibambane-ke, sibambana unabantwana abadala. First born yakhe ina-20 intombazane, then i-second born umfana ina-16. Ithi mesilokhu silwa lapho, ifike ingane yakhe lo mfana, ifike nayishaye lapha kimi. Ithi ngithi ngisamangaze yilokho, ifike naloyo ntombazane. Lapho sengiwile phansi, bayangiganda lobuso lobu, bayangikhahlela njengebhola. Okay, bafika abantu bekhuze, ngiphumele nje erumini lami. Mengingena erumini lami, qhamuke yena lo bhuti lo ngithi mina ungihlukumezile. Ufike uphethe angazi noma iphayiphi leyanto noma yini, kodwa nje namhlanje ngithathile ngaya naye e-police station. Bafika bangishaya ngayo, yaze yaphukela kimi. Bathini uma iphuma la endlini, bathi ya futhi lo utshele amaphoyisa ukuthi wena wamenzani, watshelelani amaphoyisa. Ngathi mina kushuthi ngishayela ukuthi kahle kahle niyangivimba ukuthi ngingayi lapho. Bathi uma vele sikushayela khona lokho. Babeqeda bagijima kuqala baya khona laphaya, babatshela ukuthi mina ngiyabalisa. Nhlanhla leyo umama walapho wamtshela uma ukuthi no hamba, angithi mina ngithe ngizokhuluma naye ingane. Then uma wabuya-ke. Namhlanje bengiye khona for i-counselling. Njengoba ngilimele nje nala emzimbeni, bathi kusasa angiye ekliniki khona ngizothola iletha kadokotela i-J88 result ngovula i-case. Alright, enye into engifisa ukuyithola ngalesikhathi nivukele eklinikhi, mhlambe lo nurse lo enamthonya noma lo ekade nisiza eklinikhi econfirm ukuthi udlwenguliwe,
yiziphi iy'nyathelo ayay'thatha yena ngokwakhe noma wayekade elinde nini ukuthi mhlampe niyovula i-case? At that time bengimncane ne, but usisi wathi yena uthunyiwe. Because ezinye izinto ngiyazikhumbula, ezinye ngisazikhumbuli kahle because angisakhumbuli ne-date ukuthi kwakunini, but ezinye izinto ngiyazikhumbula. Usisi wathi yena akusiwo umama womntwana, yena uthunyiwe, uzozwa ngomama womntwana ukuthi umama womntwana uthini. Ukuthi uyalivula yini icala noma cha? Yebo, because wathi usisi yena akazi ukuthi ubani, angeke futhi aze amkhulumele umzali womntwana. Yo. So, indlela abakuphethe ngayo mhlampe awucabangi ukuthi akusiyo uma wakho mhlampe ubaba wakho bayahlangana mhlampe wena angazi ngiyibeka kanjani le nto but indlela akuphethe ngayo nendlela ochaza ngayo ibonisa ukuthi engathi uyingane yangaphandle uyabona eyayikade mhlampe itholakale komunye umama then wayithatha-ke ubaba wakho wakuthatha kwagcina sekuhlanganisa. Awuyicabangi kanjalo? The way uma engiphethe ngakhona inokungifikela, kodwa ngike ngibuze nasebantwini, ngabuza abantu ukuthi kahle kahle ake ningitsheleni uma wami ngempela. So usisi lo akafika naye omdala uyasho ukuthi hayi uma wakho ngempela cause wakutholela la endlini and besikhona. So mina angazi ngempela, angazi because nami sometimes ngiyokuzwa ukuthi ngempela uma wami cause into enzakala la ekhaya wena bhuti nani. Angithi uma ufike nalaba bakhe abayi-3 afika wenza mina nobhuti wami. Mina Yeah. nobhuti wami angazi noma mhlawumbe ikhona into ubaba akamenza yona uyikhiphela kithi, angazi because unona ukuthi nje uma ephuzile nje shukisa ethi mina futhi nginganithela i-poison nife manje, ngininyanya mina ngimfuni. Yo. Ngisho nomndeni kama thina awusifuni nala sihambe khona, akasifuni nje noba bethu nje bengamfuni. Ngisho ekhaya kwaboma it's not even 20 rand ukuya khona uyovakasha, kodwa nje asiyi because yazi ukuthi nje asifunwa abantu abafunwayo ile 3. So nathi asisazihluphi nokuyihlupha ngaleyo ndlela leyo. So mina angazi ngempela ukuthi uma uwumuntu onjani, uhlondelani, angeke ngikutshele. Yo. Hey, ithanda ukuthi ibe nzima. Kwenye into ade ngifuna ukuyithola la iyangilahlekela kancane. But into engingayisho ukuthi nokade ngifuna ukuyithola ukuthi ngikuze ukhulume indaba ye-I_D nayo isiyabuya le nto ukuthi i-I_D awunayo. Akazange ngifune ukukwenzela. Mm. Akafuni nje, akafuni, uyala nje, uyala uma uyala, Ukukwenzela i-I_D. uyala nje, uyala. So esikole ngoba uzwakala usasemncane esikoleni kuhamba kanjani usuqedile esikoleni? Isikole angizange ngisiqede isikole because baba washona 2011, ne? 2011 ngangina-11 mina. From Yeah. lapho uma ngiqala ngimkhumbula ukuthi ma uyakhumbula ukuthi uzibani bani wangenzani. Uma wathi kimi angizibonele ukuthi ngenze njani mina. Uma wayekhona ukuthi iviki lonke efihle amabhodwe, efihle ukudla kwakhe ukuthi ngingadli. Ngangidla emzini kubantu kube kwamngani wami. Kwamele ngigeze, ngimncane, kwamele ngigeze, kwamele ngiye esikolweni, kwamele ngifake amaphedi ngentombazane. Manje akazihluphi, wangitshela nje ukuthi angizibonele ukuthi ngenze njani. So ngithe uma ngithi 15 ngavele ngayeka isikole, ngabona ukuthi ayikho le nto le, ayikho. Ngiya esikolweni, angina-cosmetic, angidlile, kuyafanela nje. So njengamanje uneminyaka mingaki? Nga-25. Yo, usasemncane. Yebo. Yo, alright mfethu. Iphela amandla ngale nto. U-around eThekwini angithi? Mina ngihlala eJozi. Oh, useJozi. Alright, ngizozama ukuphablisha lolu daba cishe abantu aba-around lapho mhlampe izinto ey'thinta ama-social worker
uyabo ukuthi ngizame indlela yokuthi ugcine uxhumane nawo kulolu daba. Yebo. Alright, ngiyabonga kakhulu. Nami ngiyabonga, ngibonge kakhulu. Alright.